Hey kwaze kwamnandi ukuba sekhaya lapho ubaba emthanda umkakhe. Hey bafowethu mina ngiyamthanda umkami noma angithi ngiyawathanda amakhosikazi ami. Mina ngiyawathanda amakhosikazi ami. Umama naye emthobela umyeni wakhe. Yazi bayangithobela shame, qiniso lihle. Bayangithobela. Noma ningathini nithini mina niyangibona nani mina ngijabulile mina. Hayi khululekani bafowethu mina hayi injabulo uyabona nawe. Hayi ngijabulile mina. Bayangithobela Nkosi yami. Ngiyabathanda nabo bayangithobela. Nabantwana belandela ukukholwa. Uyazi mawumntwana uzalwa umama oyikholwa awuyona intandane. Ngoba mawuzalwa umzali ongelona ikholwa leqiniso ufana nentandane. Nabantwana bami bayakholwa balandela ukukholwa. Hawe. Ukuthi mangabe zifika ingqinamba zomhlaba uma ngabe lufika umvalo uvalo umdala evivinya ngovalo umdala efika evivinya ngendlala umdala efika evivinya ngemali umdala efika kuphele ngisho ithele endlini kuphele yonke into endlini kodwa nje wena uvele usmile uthini alhamdulillahi ala kulli hal ngiyamdumisa umdali wami ngithi udumo lonke lumfanele yena yedwa kuzo zonke izimo angifaka kuzo Allahu akbar uAllah uthini wabashiri sabirin indaba ezimnandi kulowo muntu loyo osho njalo zithi mangabe zifika ingqinamba kuye zifika inkinga afika ama challenges zimchallenge zomhlaba athi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un vele bekungekona okwami konke okuka Allah uAllah mangabe kuthatha vele konke kuyobuyela kuye nami nakho konke enginakho siphuma kuAllah kusobala ukuthi sonke siyobuyela kuye Allahu Akbar konke kungokwakhe mangabe ade ngibolekile mayeseyifuna into yakhe who am I to say no that is a life of a Muslim Allahu Akbar. Allah says, Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Labo bantu labo Allah uyokwehlisela izibusiso nezinhlanhla. Kugeleze umfula wothando ezimpilweni zabo. Bese behlalisana ngani? Ngokuthula ngoba Allah akakufuni ukuthi abantu bangaphili kamnandi wa ulaika humul muhtadun bayohlala kuwabantu labo umdali abagayidayo ababonisa indlela ajabulile ngabo ngaso sonke isikhathi manje usalindeni manje usameleni awufuni ukuhlala ujabulile njengami nomndeni wami ukuthi Islam ayivumi bengizobaveza nibabone manje Islam ayivumi ithi ababonwe yimi ngedwa bengizobaveza nibabone nje umndeni wami nje niwubone nje umndeni wami nje wonke manje Islam ayivumi ukuthi ngikwenze lokho so ngiyanitshela nje ukuthi nisizakale nani nithathe lento kuyaphileka bafowethu hlale nje ujabulile angibonge wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.